uphucwe umuzi ifebe eyibanje umoya phela ubufebe bazalwane kufike umuntu obanje umoya wenkanuko azohlala emzini wakhe athi uzothatha indoda wenkosikazi ngicela ukuxoxela Xuma ngikhuluma nawe wena osenkingeni othi indoda yakho iyafeba Xuma ngicela ukulifunda lelizwi sengigcina ngicela ukufunda lithe lami iBhayibheli lapha yana uLuke 6 verse 22 uthi nibusisiwe nxa abantu benizonda ngicela uqala ngalokho bayeke bekuphuce konke lithe lami iBhayibheli kusho uJesu uphucwa ngisho ingane zakho beyithatha ubaba wazo athi uyohlala nazo nomfazi omusha bayeke yenza okuhle wena umusufile yenza okuhle hawe bafundisi bayekeni benikhulume kabi fana uma phela bekhuluma kabi ngathi kungeshona ukuthi yithi esizenzele leyo nto sibayekeni ngisho ngawe mzalwana kuhlangene ibandla bahlangene abantu ngawe uyabona ukuthi hayi no abanye abakubheki nasemehlweni bathi mebekubheka bebhekele abavumi nokuthi bekubingelela awazi konakelephi ngicela ukuxoxela ukuthi bayeke vuma ukwaphucwa wena ophuca ihappiness hayi angikhulumi ngehappiness wena ophuca ijoy happiness phela into ephela manje wena ophuca ijoy waphuca injabulo uNkulunkulu uyakwakha mfowethu uNkulunkulu uyakwakha wena ophucwe umakoti kwanomfana omncane nje ongenelela kunkosikazi wakhe egqoka ijazi unkosikazi ngoba isonto alimsiza umuntu abafazi abafebayo hayi ngicela ukuphinda abafazi abafebayo hayi ngicela ukuxoxela ukuthi ubaba useze wangena einkingeni walala ezibhedlela nangu unkosikazi ufeba nejazi lesonto ufeba khona esontweni udlalisa amehlo esontweni myeke baba myeke hayi ukuthi mdivorce myeke Xuma manje awungicela ukuxoxela wemama wena okhala njalo inyembe zakho igcwele umqamelo zisule namhlanje ngoba uJesu ezwini lakhe kuLuke 6 verse 22 uthi babusisiwe ungasilahli isibusiso sakho ngenxa yabantu abakuphuca izinto ungasilahli isibusiso sakho ngenxa yabantu abakukhuluma kabi ungasilahli isibusiso sakho ngenxa yenzondo yabantu abantu bodlale bekhuluma abantu bayakhuluma kodwa ngizothi namhlanje ungasilahli isibusiso uJesu nokwaphuca kwakho ungabuyi ukubize kuye uphuca indlu gcina ungasenayo indlu khumbula ngelinye ilanga babe divorce uma wami phuca yonke into wavala nethiromela likhona siphila ngalo kodwa ngicela ukuxoxela namhlanje cha bazalwane inkosi sibusisile hayi no angicomplaini ngalutho konke ngoba into odlula kuye inhlungu webazalwane kusuke kuzokwakhiwa umuntu uma udlula nje enhlungwini kusuke kuzokwakhiwa umuntu kwakhiwa umzalwane kwakhiwa ikholo enhlungwini sethi-ke lapha kuverse 22 babusisiwe nxa abantu benizonda musa ukuphindisela inzondo thatha isibusiso musa ukuthi uphumile kubantu awukwazi uyikhona uphume kubantu uwile thatha isibusiso bese lizothi nanxa benicwasa uyabona uma ucwaswa awuthi ngithathele lesingisi ukuze ngizwe kahle yabona uma ucaswa musa ukuphuma kubantu bayeke bekucwase wena thatha isibusiso ngizosho njalo namhlanje ngicela uthathe isibusiso bekucwase emsebenzini bekhulume ngawe kabe befuna uxoshwe musa ukuyishiya indawo yakho thatha isibusiso amen bese liyaqhubeka
lithi benithuka. Musa ukuthi umuthukwe izingane zakho uyeke ukukhuleka. Musa ukuthi umuthukwa omakhelwane uyeke ukukhuleka. Musa ukuthi umuthukwe abakini nangazana nabo uyeke ukukhuleka. Awuthukwanga uNkulunkulu. Musa ukuthi umuthukwe umfundisi okuhlaza uyeke ukukhuleka. Musa ukuthi umukhulunywe ngabe ebandleni uyeke uJesu. Musa abakukhulume kuze kume ngisho inceke uphambi kwakho ikukhulume ikujivaze ebandleni. Bayeke wena thatha isibusiso. Thatha isibusiso. Usho indoda ekuthukayo. Ngingabhala inoveli. Usho indoda ikuthuka ukhona ingafuni uthandaza. Usho loyo. Ngicela ukuxoxela myeke loyo. Akuyena. Uhlaselekile. Usho lo hambe evula oziphe lana nawo wonke amantombazane emithisa. Kodwa uyakholwa. Uyabona ukuthi akakholwa ngempela. Myeke. Uma nje uphucu. Ufakwa kuma divorce umuntu athi ngizodla yonke into yeka. Hayi ngifakaza kahle. Ngifakaza ngami. Abaningi bayangazi. Futhi awuthi ngifakaze le. Ngifakaza kahle ukuthi mina ngike ngaphucwa ilungelo lokuthola imali. Imali. Ngaphucwa umnyeni wami wayithatha yonke. Wajokola wabheka le. Hayi webazalwane athi uNkulunkulu umxolele. Umuphucwa bayekele. Khuluma imali njengemali. Bayekele uthi umuyiswa kwi-divorce ithi indoda ngizothatha indlu ngizothatha ini myeke athathe konke usale noJesu. Kusizani kuzuza umhlaba wonke ukuzuza izwe lonke ulahlekelwe ukuphila okuphakade. Uthi inkosi uJesu ekseni ncabe niphuca okungokwakho ungabuyi ukubize. Mina ngikhuluma ngomuzi noma bengakuphuca umuzi. Ngike ngaphucwa isite. Ngaphucwa isite. Ngaphucwa isite anginalungelo. Abantu basemzini anginalungelo kodwa ime ngayithengayo. Kodwa ngicela ukuxoxela lithe lami iBhayibheli bayekele. Ngiyakufakazela. Thatha isibusiso. Namhla wangibona cha ngibusisekile ngoJesu Kristu ukuthi nginoJesu ngibusisekile. Thatha isibusiso musu kuyeka abantu. Yeka abantu bekhulume. Yeka abantu besho yonke into. Yeka abantu bethatha nanoma yini. Bafuna ukubona uJesu kuwe. Musu kuba yikholo enomsindo nokucabana. Usethi benithuka. Belilahla igama lenu. Ngokungathi libi. Bekhuluma kabi ngegama lakho Musa. Ukukhathazeka. Musa ukukhala. Thatha isibusiso. Ngizothi thatha isibusiso namhlanje. Hayi namhlanje asithathwa isibusiso ngobugebengu. Asithathwa isibusiso ngokukhala. Asithathwa isibusiso ngokuzonda. Ulahla inzondo. Ucebula isono. Uthatha isibusiso. Bazalwane sibusisekile. SinoKristu. Sibusisekile. Angishodi ngalutho. Lokho abakuthathayo inkosi yakudabula. Yenza double. Zonke izinto ophucwe zona. Musu lokhu uyifuna. Nathi saphuca, nathi sabaphuca abanye. Musu lokhu uyifuna. Singakazi nathi khona sabaphucayo. Kodwa inkosi bazalwane yasenzela umusa. Ukwazana noNkulunkulu kuyinhlanhla. Musu lokhu ubiza izinto oyiphucwe